sila endaweni yaseNquthu eNondweni la esithi khona bayakhuleka omama. Siphumile ke nje abasakazi bokhozi, siphumile nozakwethu baka marketing nje uthemba lonke lokhozi sila sihlangene ke nomama abaningi amajukujuku awomama bomphakathi. Kuyinkonzo yomama sizokhulekela ingozi, sikhulekele imindeni ehlukunyezwayo, sikhulekele abantwana abahlukunyezwayo, sikhulekele ogogo abahlukunyezayo. Kakhulu kulesi sikhathi kunzima kakhulu ngoba kunemindeni esihlala ngayodwana lapho ukuthi ukuhamba ugesi ufike ingene igebengu zifike zenze umonakalise emakhaya. Sithake sithathe leli thuba imeya yethu athi yacela ke kuhlangana kuzokhulekwa, sizokhuleka sizonxusa uNkulunkulu ukuthi akabe nathi kukho konke okuzokwenzeka. Uqala ngami sakha isizwe singahlukumezi. Sikusho lokho ngoba sihlukumezela ukuthi abantu besifazane nezingane abangahlukunyezwa. Siyazi ukuthi bakhona baba abahlukumezekayo. Kodwa sithi akuqale ngami nawe lapho emakhaya eNquthu namaphethelo. Siyazi ukuthi ukhozi luqhuquzela ukuthi asiphathe kahle, sikwazi ukuphatha abantu abadala kakhulukazi omama nezingane. Futhi sithi abantu abasave imali ngoba uJanuary uback to school, abantwana fanele bephindele khona esikoleni. Kodwa ke konke kuhambe kahle, ngijabule kakhulu ukuthi ngihamba nozakwethu asijabulise ibheke. Ngakho ke nje ukuthi nje basiphetha unyaka sikhiphe neziyalo esinikeza abantu belalele emakhaya ukuthi bayiphathe kanjani qhubeka uze kuyophela unyaka nokuthi uma sokuqala unyaka futhi baqhubeke baye phambili. Sithi ke siwukhozi siyazi ukuthi sithi ukhozi liyanakekela, yikho ke lokho kudala ukuthi siphume siye emphakathini siyohlangana nabantu, sifike senze lokho esibona ukuthi bafanele ukuzwa nathi futhi sibakhombise ukuthi singabantu abaphila emphakathini asehlukile kubo.